Ati kulo mhlaba mina. Ati kulo mhlaba inabantu bekujikela. Ati kulo mhlaba kuthiwa ngingamthembi umuntu ngamani ngithembile. Kanti yini silwa sodwa abantu abamnyama. Ayi South Africa iyabulalana iyagwazana. Adi yini isizwe lakithi sabulalana siyagwazana. Engabe thina silwa namabhunu kodwa silwa sodwa. Engabe thina silwa namabhunu kodwa silwa sodwa. Ekade yini kuthiwa umuntu ungamthembi ngamani ngithembile. Ekade yini kuthiwa umuntu ungamthembi ngamani ngithembile. Ngoba umuntu uyojikela ezweni njengotshwala. Ngoba umuntu uyojikela ezweni njengotshwala. Enkosi yami ngicela uthethelele izwe lakithi ngathi sekuyabulalana kuyagwazana kuyaqedwana. Hayi kwaqala kwa-Ebola ngasuka kwaba i-COVID. Hayibo sibe-social distance. Hayi kwaqala kwaba i-coronavirus basivala lo mlomo. Kwaqala kwaba i-coronavirus kwabi lockdown kati kutsakalani kuzilwa kini baba. Welele kati kutsakalani kuzilwa kini baba. Welele RCB.